lo makhosi uyahlanya uyadawa ngempela ucwenza mina ngirobhana ngizomkhendla ngempela hayi wemkhanazi ngiyakutshela mina umamkhizelo wami akasaphephe senzela uhambe kusena buye ebusuku ngisho nasembedeni uyancika babiza mfowethu ungakabe wazothi labantu basekhaya nje ikhize futhi awazi mkhize ngizima kanjani ukuba mina ukuthi ngizima ukuba yimina uvela ngibambele khoneni uma ngizabuka umqosha ngishaye kuze ngithi mdala phela kunami aboziphi manje lapho yakhala kuyaliwa ngishone khona ngibadle ngesibaya are mavovo ngishone police station abethini ngempela ngalo mthetho kodwa ngabuya kuza moka hayi lutho mkhanazi mangifika khona bavele bangihleka bahlekelana mkhize ifuthi sekumadalasi imali efona iphume ngokusheshsha abale mkhize amkhize wale ubayani bayimkhize awu mkhize bayani awukhize bese bayashada manje hey fula madala zobamba inkuzo ukhiphe le mali ukhiphe ifoni konke nje uphetha ukhiphe ngempela mfana angiphethe inkunzi anginayo ngisho inkoba ebheda mbeva afakofona mkhehla ungazogweka ukhiphe le mali ungafuni ngikushaya lokho ucathi ngibamba bani yabona-ke mkhizi bengabalenga ufuna ukumthola mkhalazi ushabe manje wathi ufile mkhalazi sibaleke amaphoyisa sibale